Sikhumba. Ubani lowo? Ubaba uMtola. Hey. Ngena. Oh, Mtolo. Ayu, liyabuya ke ithemba mangibona wena ndoda yamadoda. Awu, kodwa ithemba lani wekhuba izinto zinjena mfowethu. Kodwa khuba wena uzizwa unjani ke lamuhla mfowethu? Awu, ngiyancenga wemtolo. Yiwo nje amawari ukuthi phela angiyitholi imali yokuthola inso. Kanti nezinsuku zokufa ngathi sayisondele Nkosi yami. Ey, iyangibulala lento Mtolo. Hayi ungakhulumi ngokufa wekhuba. Ukufa nje into ekude kabi nawe leyo. Hayi cha, ngoba nathi wena khuba mfowethu siyazama lapha esikolweni ukukuhlanganisela ongamasentana mfowethu ukuthi ukuze ukwazi phela ukuthi uthole lenzu uyabona. Kodwa manje na ngathi ongamasenti akuhlangani kahle mfowethu. Ingakho ngithi ukufa impela sekufikile ngoba ayikho into ehlanganayo. Nonkosikazi lapho umacele ilokhu wangishiyana nangu mfana. Ngithi impela uzobuya, hayi lutho ukubuya. Uyabona nje naye ukuthi hayi impela sekunhlangazimuka nomoya. Ndoda wasuyithinta ke indaba kaMaceleke manje. Hayi ihluka into engiyibonile wendoda. Bekithi nje ngisazokuxoxela nje manje. Yini ufile? Cha, besisaye ngapha eGoli nonkosikazi sambeke esonto. Oh, hawu manje Hayi isimanga sento. Hayikhulumeki lento le. Angazi iqala ngapha. hawu. Matele ngapha eGoli. Usadayisa ngomzimba. And uyena ngqongqoshe ekupusheni lomshikashika wabo lona. Sini wemtolo kimi. Ubone ngalawa mami. And uthengwa belungu ngiyakutshela wena. Olo. Awungishiye kancane, awungishiye nkabi yami. Kulungile-ke wemfowethu. Iyobuya ibonane ngoba nami safuna ukuphushuma ngapha ngasemsebenzini. We baba, phuthuma. Kune message yakho. Yini ubonani? Nayi imali la baba, u50,000. Khona nemessage ke ngenile ngayivuli kodwa yona. 50,000. Uyazizwa ukuthi uthini wesikhumba? 50. Yebo baba. Vula message. Vula lonto leyo sizwe ukuthi ubani nalo. Siyaloywa siyabulawa la. Ngivulile baba. Bani nalo. Baba le message iphuma kumama. Hayi, hamba washa izitsha mfana. Hamba washa izitsha sikhumba. Sithando sami, indlela obugula ngayo ingenze ngafikelwa usizi nobuhlungu ngaphakathi. Angikwazanga ukubekezela ngikubona ufa phambi kwami. Ngaya eGoli ngiyozama ukufuna umsebenzi kodwa ngangawuthola. Ngagcina sengidayisa ngomzimba ngoba ngithi ngenzela wena. Ngicela uthathe yonke leyo mali ukwazi ukuthi uthenge enye into khanye uzokwazi ukuphila ngoba ukufa akukufanele usamele ukhulise ingane zakho.